Inkonzo yeSabatha siyiphathelwe kumholi wamaNazaretha kaNkulunkulu uMelusi uMthembeni Mpanza. Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko sanamhla sithi uNkulunkulu nevangeli esiqwini sesibili. Incwadi kaIsaiah 43 verse 10 kuya ku11. Ningofakazi bami usho uJehova nenceku yami engikhethileyo ukuba nazi. Ningethembe niqonde ukuthi nginguye ngaphambi kwami akenziwanga uNkulunkulu nangasemva kwami akayukuba khona. Mina nginguJehova ngaphandle kwami akekho umsindisi. Amen. Wonke umsebenzi esiwenzayo nakuyo yonke impilo esiyiphilayo sisuke sinephupho elithi ngifuna ukuthi ngesikhathi esithize ngizuze okuthize. Leli phupho eliyintshisekelo yokuzuza okuthile silibiza ngokuthi ivision. Nasekukholweni ke kunjalo sikholela ukuthi kofika isikhathi lapho esiyozuza okuthile ngokukholwa kwethu. Ivision yekholwa ke ukuthi mhla kwehlukana inyama nomphefumulo, umphefumulo uye embusweni wezulu. Uma ungenawo leyo ntshisekelo ekukholweni, okusho ukuthi awazi ukuthi ukholelwani. Okumele sikubhekeke ukuthi sizongena kanjani ezulwini. Ngaphambili sikuvezile ukuthi uNkulunkulu wehlela eAfrika washiya inkolo yakhe kokhokho bethu. Sibuye sakuveza ukuthi lonke iBhayibheli likhuluma ngomlando wabaprofeti baseAfrika. Ngakho ke asinakubuka umsebenzi kaJehova ucekelwa phansi ngezinye izizwe sikhona. Kunento engikhathaza kakhulu, angazi noma amanye amakholwa ayayibona yini. Uma igama likaJehova selikhishiwe encwadini engcwele, pho lo Jehova esilokhu sithi ungumdali wezulu nomhlaba, sothi simthathaphi? Njengoba isizukulwane esizayo sobe singazange salibona leli igama eBhayibhelini, so kuvika kanjani ukuthi izizukulwane ezizayo zibone ukuthi uJehova uyisithixo?
Phambilini sithe kusuka manje imfundiso nkolo yomdali wezulu nomhlaba sizoyihlaziya ngokobuNazaretha. Kodwa ngaphambi kokwenza lokho sizochaza ukuthi yini ubuNazaretha. Igama elithi umNazaretha salinikwa nguJehova. Lichaza umuntu ongcwele ozahlukanisele ukuphila impilo yasezulwini. Ekuqaleni lokhu kwakuyisifungo sesikhashana njengoba kuchazwa kuNumeri 6. Kodwa emva kwesikhathi kwasekuba nabantu basezulwini abazalwa bengamaNazaretha beze beyofa. Lokhu kuyachazwa ngokuzalwa kaSamson kuBahluli 13. Umprofeti uSamuel noJohane kanye noJesu bazalwa bengamaNazaretha. Njengoba kuchazwa kuSamuel wokuqala isahluko sokuqala iverse 11 nakuLuka isahluko sokuqala uverse 14 kuya ku15 nakuMathewu 2 verse 23. Akugcinanga lapho kodwa kwagcina kunebandla elibizwa ngokuthi libandla lamaNazaretha elaliholwa nguJesu njengoba kuchazwa encwadini yezenzo 24 verse 5. Njengoba sesike sachaza kaningana, iTestament elisha akugcinanga ngokuthi kube khona izincwadi ezingafakwa kulo ngezizathu ezaziwa ngababelihlanganisa. Kodwa eminye imibhalo kwathi uma ihunyushelwa kwezinye izilimi yabe isihlanekezelwa. Asazi-ke ukuthi kwenzelwani lokho. Ukunikeza isibonelo, embhalweni weGospel of the Nazareans, incwadi kaMathewu esuselwa kuwo, kubhalwe ukuthi kwasho uNkulunkulu ukuthi uJesu ngumNazaretha. Kodwa kuMathewu ukuthi kwathiwa uJesu ngumNazaretha ngoba wakhulela emzini okuthiwa iNazaretha. Isishicilelo sokuqala seBhayibheli lesiGreek, incwadi kaJohane ehunyushwe isuswa kuso, akukho kuJohane 3 verse 16 lapho ukuthi indodana ezelwe yodwa, the begotten son. Lamagama eBhayibhelini lesingisi afakelwa kamuva. Kwafundiswa abantu ongashwongo ngoJesu. Nalapho asazi ukuthi kwenzelwani lokho. Kodwa uJesu wathi uyindodana kaNkulunkulu. Lokho kusho isithunywa sikaNkulunkulu esinjengengilosi. Lokhu kuchazwe kahle kumaHebheru 7 verse 1 kuya ku3. Lapho ethi uPaul uJesu wayeyindodana kaNkulunkulu, engumpriest kaNkulunkulu njengoMelchizedek owayengena nina, engenayise. Negama elithi umprofeti lisho isithunywa sikaNkulunkulu. Kule mfundiso nkolo ke yobuNazaretha sizozama ngakho konke okungenzeka ukuthi singafundisa abantu inkolo ezoba nomphumela wokuphikisa noma ukuhlanekezela izwi likaNkulunkulu. Kungumsebenzi wethu esiuthunyiwe ezulwini ukuthi le ndaba kaNkulunkulu siyedlulisele kubantu njengoba injalo. Akhathalekile ukuthi bayayimukela noma cha. Kodwa thina senza umsebenzi siuthunyiwe. KuHezekile 3 verse 18 kuya ku19 uNkulunkulu uthi, lapho ngithi komubi uyakufa nokufa, bese wena ungamxwayisi omubi endleleni yakhe ukuba umsindise. Omubi uyakufela ezonweni zakhe, kepha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Kepha wena uma omubi umxwayisa kodwa engabuye ebubini bakhe nasendleleni yakhe embi, uyakufela ezonweni zakhe, kodwa wena uyiphulile umphefumulo wakho. Amen. Ubaba Ilanga wathi kulukhuni ukuthunywa uNkulunkulu, ngoba uma ungakwenzi okuthuma khona uNkulunkulu, ubulala inyama nomphefumulo wakho. Amen. Isihloko salenkulumo sithi uNkulunkulu nevangeli esiqweni sesibili. Izintshumayelo zikaJesu singazihlukanisa izigaba eziningi. Kodwa lapha sizochaza isigaba esingumgogodla wenkolo. Kunentshumayelo kaJesu esukela kusahluko 5 ize iyophelela kusahluko 7. Le ntshumayelo ibizwa ngokuthi intshumayelo yasentabeni. Isisekelo senkolo kaJesu njengenkolo kaMose sakhiwe ile ntshumayelo. Kanjani?
Kule ntshumayelo kulapho uJesu achaza ngokuphelele ubudlelwane phakathi komthetho kaMose nezimfundiso zakhe ngenkolo kaJehova. Okokuqala uthi uJesu akazile ukuchitha umthetho kaMose, kodwa uzowugcwalisa. NgesiNgisi sithi Jesus ratified or endorsed the law of Moses. Ekugcwaliseni umthetho kaMose ngokwegunya lakhe ayelinikwe nguNkulunkulu kuMathewu 28 verse 18, uJesu wenza lento ebizwa ngokuthi ukuchibiyela noma i-amendment. Isekelo somthetho wase-South Africa i-Roman Dutch law, okusho ukuthi lo mthetho wama-Dutch siwusebenzisa njengoba unjalo noma uyaye uchibiyelwe lapha nalapha. Nenkolo kaJesu injalo-ke yakhiwe ngomthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti, noma uJesu wawuchibiyela kwezinye izindawo. Njengoba sesike sachaza, uJesu waqhubeka nesijeziso sowephula umthetho kaMose, kodwa wabe esesifundisa ukuthi sesokwahlulelwa nguNkulunkulu ezulwini. Ngakho-ke intshisekelo noma ivision yekholo ukuthi ekufeni kwami uyongamukela yini uJesu. Angeke yini kwenzeke ukuthi uma ngifika phambi kwakhe ebese ethi, suka phambi kwami menzi obubi angikwazi. Kungakho-ke imfundiso yonkolo yobuNazaretha ithi angime emfundisweni kaJesu yokuthi kumele ngenzeni ukuze ngibone umbuso wezulu. Amen. Kunemithetho uJesu owayishayayo, kodwa uMose owayengakhulumanga ngayo. Le mithetho igcwalisa umthetho kaMose. Isibonelo, kuMathewu 5 verse 27 uJesu uthi, nizwile kwathiwa ungaphingi, kepha mina ngithi obuka wesifazane amkhanuke usephingile naye enhlizweni yakhe. Lapha uJesu wayefundisa ngomthetho owephula ngokwenza isono ngenhliziyo, kodwa abantu abangakwazi ukusibona. Uthi ubaba ilanga kuyenzeka kuthi umuntu engenasono esingakhonjwa, kodwa angangene ezulwini ngoba inhliziyo yakhe itholakale inawo wonke amabibi ezono. Ithi ingilosi kimi, nina nehlulela umuntu ngenimbone ekwenza noma ekukhuluma, kodwa ezulwini wehlulelwa ngokukhuluma ngenhliziyo. Uma ubulala umuntu kulalelwa inhliziyo ukuthi itheni usazombulala. Yathini usumbulala, yagcina ithini usumbulele. Amen. Leso-ke isono senhliziyo. uJesu akagcinanga ukuchibiyela umthetho ngokuveza isono senhliziyo kuphela, kodwa wabuye wakhipha isijeziso esingakhishwanga nguMose kweminye imithetho. KuMathewu 5 verse 21 kuya 22 uJesu uthi, nizwile kwathiwa kwabasendulo ungabulali, ilona lo obulalayo uyoba necala lokwahlulelwa. Kepha mina ngithi lona lowo othukuthelela umfowabo uyokuba necala lokwahlulelwa, noshoyo kumfowabo ukuthi silima uyokuba necala emphakathini, noshoyo ukuthi siwula uyakuba necala lokulahlwa esihogweni somlilo. Amen. Asazi-ke ukuthi njengoba sesingenasono nje solahlwa kanjani esihogweni. uJesu wathi uyindlela neqiniso, le nkulumo isingathekiso. Ongachazi ukuthi ekufeni uyobona indlela eya ezulwini ebhalwe ukuthi Jesu, noma uyophekezelwa nguJesu uma uya ezulwini. Kodwa njengoba uJesu engokuqala ukusifundisa ngokuthi kumele senzeni ukuze singene ezulwini, ukulandela izimfundiso zakhe yikho ukungenisa ezulwini. Lokhu kusho ukugcina imiyalo yakhe. Yikho-ke ingqikithi yemfundiso yonkolo yobuNazaretha ithi ukukholwa kwethu kwakheke esisekelweni sezimfundiso zikaJesu ngokungena embusweni wezulu. Uthi uJesu akazile ukuchitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti, kodwa ukugcwalisa. uJesu ugcizelela ngokuthi umuntu ongahambisani nalomyalo wakhe abuye afundise abanye ukuthi abawuchithe angeke angene ezulwini. Njengoba sonke sinentshisekelo yokuya ezulwini,
lena ingqikithi yokukholwa kwethu. Ingakho ngokwalemfundiso sonkolo yobuNazaretha sigcizelela ukugcinwa komthetho kaMose. Ngoba nguJesu wasifundisa ukuthi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaMose kuphela. Silandela imiyalo kaJesu. Kwesinye sesihlabelelo uShembe uthi, anginjengawe baba ngozama ngiphelele kuba ngibe njengawe ngesikhathi zonke. Siyazazi ukuthi asiphelele ekukhonzeni uNkulunkulu. Asiphelele ekugcineni umthetho kaJehova. Kodwa singabantu abazamayo. Seluleka abantu abamesabayo uJehova kuba nabo bazame. uJesu usichazele sonke isimo sokuthi yini edingekile ukuze singene embusweni wezulu. Kuyo intshumayelo yasentabeni kuMathewu 7:21 kuya 23 uJesu uthi, akusibo bonke abasho kimi ukuthi Nkosi, Nkosi abayongena embusweni wezulu. Kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayothi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyofakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bobubi. Amen. Ngokwemfundiso sonkolo yobuNazaretha lamazwi kaJesu aqondile. Akanasingathekiso. uJesu uthi abayongena embusweni wezulu ngabenza intando kaNkulunkulu. Okusho abagcina umthetho kaNkulunkulu. Lama verse asagcizelela kulawo uJesu owawasho kuMathewu 5:17 kuya ku19. uJesu uyakuphika ukuthi umuntu uba ngokholiwe ngoba ehlale ebiza igama lakhe, ebala izimangaliso ozenze ngegama lakhe ngokukhipha amadimoni nokunye okunjalo. Uthi-ke uJesu uyazi ukuthi ekufeni kwalaba bantu abahlale bephakamisa igama lakhe kodwa bengayenzi intando kaNkulunkulu, bomhlasela bezombuza ukuthi usebalahla kanjani manje, ngoba besesemhlabeni bebehlale bemdumisa. Uthi-ke uJesu ngalolo suku uyoba ngufakazi kaNkulunkulu ukuthi yena akahlangene nalaba bantu. Ngamazwi akhe uthi, ngothi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bobubi. Amen. Le nkulumo kaJesu ingikhumbuza indaba kaShembe umprofeti owayikhuluma esezohamba emhlabeni. Uthi umprofeti, ezulwini ngifice izigidi zamaNazaretha zisesigodini sosizi. Phakathi kwalezi zigidi kuphume umfundisi wami wangihlasela ethi konke lokhu kudalwe yimi ngoba ngiqinise umthetho kaNkulunkulu. Amen. Sengathi asemaningi amakholwa asazohlasela uJesu ngesizathu esifanayo nalesi sokuhlaselwa kaShembe. Le mfundiso sonkolo yobuNazaretha ke icacisa ngomyalo kaJesu owathi komele siulandele ukuze singene ezulwini, singafike siphikwe ezulwini. Le mfundiso sonkolo yiyo eyindlela neqiniso eyakhelwe ukuthi ilungisele abantu abafuna ukwamukelwa ezulwini ngokufakazelwa nguJesu ukuthi bayenzile intando kaNkulunkulu, bazamile ukugcina umthetho kaNkulunkulu. nguJesu osifundise ngobukhona bezulu nobukhona besihoko. kuMathewu 13:40 kuya 43 uJesu uthi, ngakho-ke njengokuba ukhula luyabuthwa lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. Indodana yomuntu iyakuthuma izingilosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zibaphonse eziko lomlilo, lapho kuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Khona abalungileyo bayakukhanya njengelanga embusweni kaYise wabo. Onezindlebe makezwe. Ameni, haleluya. Inkosi busise izwi layo. Abafuna imininingwane yalenkonzo bengangithinta ku 071 219 8223
Lenkonzo iyatholakala ngesingisi ku Facebook othi Rev Mpanza NCG. Hey